Umqansalo ufuna ukukhwela sehlula abaningi. Umqansalo ufuna ukukhwela sehlula abaningi. Sanibonani bafowethu, uTencane lona njengoba nibona ke ngila ePeople's Park kusasa inkulu indaba impucuzeko maskandi festival eka11 kulonyaka uyabona kuyaxhunywa lana seziyakhala manje kuzokhushulwa ama light nazi iphika sezikhona nawo amatende akhona ziyakhala kakhulu kusasa ispace sakho sonke lesi silinde wena cela nithenga amathikithi sizojabula sonke kuzobe kumnandi kakhulu abaculi abangaphezulu ka40 beshiyelana inkundla kunano live la ezobe zibulalana khona kukhona umbuzeni kukhona uthwasale khansela khona inkosi yamagcokama khona umuntu uyenziwa asazi uhamba naziphi kodwa nje kusasa ozani sizo enjoya sizobona ubumnandi nami ngizobe ngikhona ke nginijabulisa ngengoma zami engizaziyo nani enizaziyo futhi bazobe baningi kuzobe kumnandi niziphathe kahle bafowethu abasendleleni abezayo sicela nihambe kahle niphephe sinidinga nonke kusasa sizojabula nani siyanithanda kakhulu siyabonga aweshe babhemu kwasho ngaphathi ingqaphanqapha ukudla kwezinye umntwana empilo ekhuliswe ngelesitamu ngasobuka eMelmont kwabiyela kodwa njengamanje ngila eThekwini ePeople's Park bafowethu akukho okuningi engizokusho njengoba nibona nje emva kwami umcimbi impela uon igame on ngempela kusasa impucuzeko ikhona wonke umuntu ongakalithenga ithikithi akalithenga ithikithi nakusasa atholakala egate namathikithi so umcimbi ukhona umuntu obeyitshela ukuthi umcimbi awuzubabikho hayi ushaye phansi kwashunqa ngoba sesikhona nje lesihlanu mhla 16 sizoqinisekisa lokho kade ngizobheka istage ukuthi asizukuwa naye ngiyasibona ayisiqine kakhulu so noma yogada ade ekhona manje usuka nje manje la abaculi abaningi sebefikile bazocheck njengamanje nje nangu noNtencane ukhona siya-check ukuthi kuhamba kanjani bafethu umcimbi ukhona hlangana Zulu kusasa kwimpucuzeko maskandi festival impucuzeko ka11 shuthi kusasa ngizofaka iclass ugrade 11 ngokuzayo ugrade 12 ngiyaqeda ngabafana ngiyabonga